Abathakathi bamanje abasakuthakatheli ukubulala. Izinto zishintshile, abathakathi nabo sebethuthukile, abasayigibeli imfene sebedlala uFacebook no-Instagram njengathi. Hey nabathakathi bama-social media Izinto zishintshile, abathakathi abasayigaya imithi, abasandisi nangemishayelo. No! Abathakathi bakwazi ukuzonda umuntu ekufanele ngabe bafunda kuyena esikhundleni sokucela usizo bona baphuma nenzondo. Nakho Abathakathi enkundleni zokuxhumana bawashare amathuba omsebenzi, bashare amahlaya. Yebo. Abathakathi abasidingi isizathu sokukuzonda, badane bethi abakuphiwe bathi mabekubona ukuthi iqhifi. Hey, let's pull that back. Let's rewind. Thina sikuthakathela ukuthi wenzeni? Sikuthakathela ukuthi ufike eqala enqondweni. webantu. Asuke emakhaya sako eMpumalanga koGoli koThekwini. Ngina lento ukuthi sasuka kubathakathi bendawo. Hey! Athakathi emsebenzini. Lapha labathakathi. Bakhona. Naba. Wathi mawusuku indoda kumele ukuthi ube nemkhovu yakho nje. Hayi bo. Uhlelo idlozi elingcolile. Hayi 1-4 wemkhovu. Mameshane mamu. Uthola ukuthi unendle engavulwa nje kwasanhlobo. Ha? Ungena wena kuphela. Udinga ukugezwa ngane kwethu. Uvuke ekseni uthi madoda sihambe manje siya kwaMlungu kwamfazi ongemama ugibela itekisi ukhomba itekisi ikhomba itheku ungene etekisini ukhokhele 4. Uyakhuluma sisi. Yindaba mayekubuza wakhokhela 4 uhamba uthi umthetho wendoda siba ufola. Umthakathi. Yathakatha. Akuyona into omele ube proud ngayo. Ufike kwaMlungu uthi madoda sesifikileke la ikhona lapha bengithi size khona umsebenzi kaMlungu ufuna uphele nya. Yeke yathakatha ku-workplace man. Khathal fuck. Kushaya isikhathi sokushayisa uthi madoda siye ejimini ke manje. Yini nofuna ukuyibona? Mawufika ngaphandle ejimini ufike ume ngaphandle ejimini ungangeni. Ufuna ukubonani? Kube ngathi ucukuza upowder kanje. Ubukhulu umuntu madoda sekuyikhona ke la ejimini esiyakhona akekho umuntu engifuna ngabe namfazi. Abafazi benu nizobathola la ngaphakathi bagqoka ama tight bagqoka ama legging. Bagqoka ama crop top abafazi benu nizobathola la phakathi. You are a fully equipped mthakathi. Angifuni indoda ezothatha umfazi ongenamonto. Umloyi uyaloya. Ufike uthatha umfazi la omthandayo uthe mawumbona egqoka ithathu wabuka ngaphambili wabona ukuthi uphethe isihlalo sebhayisikili. Hayibo. Umthakathi nje ukhokhovula womthakathi. Babukeli bethu bawathumelela ama-video abo ephawula ngalolu daba. Akusho ukuthi usurroundwe imimoya engcolile. Okay. Imimoya lena yabantu ababekade benesiphiwo sokwelapha babethakatha bangcolisa izikhwama. Abathakathi nanku umbhalo ngokukaGubhela chapter 1 verse 1.